isibongo. Ngizwile khona umfundisi okhulumile la ngaphambili ukuthi intando kaNkulunkulu iyona le. Ngithi-ke mina mangihlezi lapha emuva yaze yabuhlungu intando kaNkulunkulu ukungephoca umuntu onjengoStella. uStella usebenzele mina, ngingumphathi kaStella okholeti bami la, abanye bakhona lapha emuva. Ngizocela ukubonga kumyeni kaStella, ngizocela ukubonga kubazali nodadewabo nengane yakhe nomphakathi ukuthi ningiphe what a quality person, what a lady and a lady and a half. uStella thina besisebenza ngale ndlela enephisi. uStella ke mayefika mina mangiba-interviewa nabanye ocolleague, hayi ngaqale ngamdawutha nje ngathi lo ongena voice ngoba laphana e-ofisi lami kuyasentenza nje ukuthi yakhona i-voice, angithi uStella bene-voice eshile. Kanti angazi ukuthi uNkulunkulu uzongipha equality yomuntu. Ikholi yakhe ungifonelile esithi uyahamba ekhaya, wangifonela noma sisekhaya-ke ethi mphathi, ngoba ilona gama engiliza ngalo, akakazi uStella mina ngixabane naye. Ngizwa abantu uma kufika esikhathini esinjengalesi bakhuluma kahle ngomuntu, cha mina lo ngingammena ngisho ezulwini. Ngisho ukuthi cha ngikwazile ukusebenza nale ngane efike yaba kwadleke enhlizweni yami. Uyangifonela-ke ukuthi mphathi angizuphumelela sekuvela into esososo ekhaya. Angifunanga nokudawutha-ke uma esho njalo, noma ngabe uStella ubecela manje ukuthi mphathi angisezukuya ngiyajika manje ngivele nginokhululeka ngoba ubeyile hlobo lomuntu engingamdawuthi umsebenzi. Noma eseletha ama-sick note ngivele ngithi angiwafuni uStella ngoba ngiyakwazi ukuthi